Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi phela eNimba ngomhla ka-10 February. Indaba-ke ukuthi uLikamva umenyiwe-ke kwi-celebration phela ye-graduation, isebaphethe kabi abazali bakhe. Namhlanje-ke uThumeka uke watshela wonke umndeni ngale ndaba le, okwenze ukuthi-ke uSisi lo Gane uThulani kanye noNtsiki behlanganisa icebo lokumkhipha beyomshayisa nje ngomoya ayodlela ngaphandle. Hhayi-ke guys, bathe nje sebefikile-ke laphaya ephalethi, hhayi ba-oda-ke ukudla kwakuhle kanjeya. Sekhohliwe-ke guys ukuthi-ke njengoba nje baya ephalethi, indawo la kubusa khona vele oZondo. UZondo-ke uqobo lwakhe uSydney uyena o-owner leya ndawo leyaya. Kodwa-ke uThumeka kanye-ke nalaba kade eze nabo bebekade bengayazi leyo ndaba. Uthe methi nhla uThumeka waqale wabona ngoHlengiwe eze neklayenti yakhe. Waqala-ke manje washintsha ebusweni. Kubonakala ukuthi indaba yokuthi phela akanandodana nje namhlanje ngenxa yendodana yakhe uHlengiwe. Hhayi, wamane nje kwavuka kwama ngenyawo-ke lokho manje. Uzamile ukuyibamba kakhulu, elokhu ephuza kakhulu ijuice, kodwa kubonakala ukuthi hhayi ufisa ukukhuluma kunaleli gwebu elingaphakathi kuyena akafuna ukuthi aligwebelike guys. Uthe kusanjalo nje kwabe kuqhamuka noSydney, hhayi bo, kwamane nje kwaba worse-ke manje sebabona bobabili labazali abayizitha zakhe abamphucele unyana wakhe. Umane nje wathi uNtsiki, sisi, mekuwukuthi awusathandi ukuba kule ndawo kulungile, singahamba. Base babiza uZethu ukuthi bakhokhe i-bill. Uthe nje meqhamuka uZethu bathi, awutshele labaya abantu labaya ukuthi hey, asithandi ukuba around bona man, asithandi ukuba around the murderers. Wamane wathi uZethu, eyi, angeke ngikwazi ma phela bama-owners bakule ndawo phela labantu. Ha, wathi kanti sizoxhasa ababulali, hayi asambe ngampela. Ha, hayi guys, bahamba. Bathe sebezofika ngasemnyango, eyi, wahluleka uThumeka ukuzibamba. Abona kungcono ukuthi aye ngasetafuleni la khona-ke uSydney nonkosikazi wakhe uHlengiwe athi nje ukuyobabingelela. Siyazi-ke guys ukuthi akusiwona nje uhello kuphela akade ezobashaya ngawo, bekade kukuningi okungaphakathi enhliziyweni wakhe akade efuna ukukugonyuluka. Uthe efika nje kubona wathi, hawu sanibona, niyaphila kodwa ngiyanibona nijabulile nencuma. Hayi, bamane bashintsha ebusweni, babona ukuthi madoda, kwasuka-ke lokho. Wathi, ya, niziva njani? Uba niname, nijabule, nibe noqhekeze kabuhlungu kanje owami umndeni. Wamane wathi uHlengiwe, hhayi cha, kanti sisi ungakhulumi kanjalo, sonke silahlekelwe onyana. Wamane wahleka uThumeka wathi, ulahlekelwe unyana wena? Oh, uyajabula yazi bedade. Angithi wena usengakwazi ukuthi unyana wakhe aphume lapha etilongweni, uphinde futhi umbambe, umnikeze i-hug, uyizwe inhliziyo yakhe ibetha esifubeni sakhe. Usangakwazi ukuthi uma ubiza igama lakhe asabele. Usengakwazi ukumtshela ukuthi uyamthanda, akuphendule. Mina wami unyana sophinde ngikwazi ukwenza yonke lento akade ngisho manje. Lapho kusho konke lokho guys, inyembezi zahlengezela. Oh, hayi uSydney waqeda waphenduka waya kuyena wathi, hawu Sydney, ndoda ehloniphekile, ngakubona nawe lapha e-court wawuzenza ngcwele kanti nawe ubhizi usaphothana nombulali. Nibhizi nibiza ngabazali, nithi ningabazali abaqotho kodwa nikwazi ukusaphotha into embi kanje yenziwe indodana yenu. Ha, phu, hayibo guys. Emva kwalapho guys ubashiye bebhocobele. Umndeni-ke wakoZondo eseshiya akangalazi, wadela ngaphakathi uThumeka. Kona konke lokhu akade eshilo bekade vele efuna ukuthi kube khona ayikhiphayo ngaphakathi kuyena, ilukuluku bekade limi ngey'nyawo. Ube ubashiya nje, hhayi impela wazibona naye ukuthi nice one, at least ubashiye ne-final word engeke bayikhohlwe, ngisho bengajabula manje bazoloke bekhumbulile amazwi akhe uThumeka elokhu edlala lapha ey'ngqondweni zabo. Guys, akupheli-ke lapho. Nohlathi-ke uke wahamba waya le kuZoleka benoLazarus, iyabakhombisa phela imeseji le efikile yoku-invite-a uLikamva le kwi-graduation. Uthe ayi ndiyanibingelela, ndithi andize nje ndizonibulela ngayo yonke into eniyenzile, nisiza mina nomndeni wami. Ndiyabulela ngoncedo lwenu, ngicela nje ukuthi bandla nindibulelele nakuye-ke uNonceba
ngokuthi andisize. Hhayi-ke guys, bavuma bathi iyodwa nje into esengiyicela kuni, bendicela nje ukuba andibone abanye abantwana bami. Yazi ku-empty lapha endlini, iy'ndonga ziyabanda, ngifila nje sengathi ngidinga ukuba utata futhi. Ngicela nje ukubona abantwana bami ukuze nje ngikwazi ukufila njengotata futhi. Hayibo guys, lapho hlathi unayo uyanga lapha endlini, uyanga kade ayibalisa ukuthi uzizwa sengathi uyisithunzela lapha endlini, like wonke umuntu akamnakile. Yena kuhlathi ushiye uyanga uza la emzini-ke kaZoleka ukuthi uzofuna abanye abantwana bakhe, ufuna ukuziva njengotata, as if like uyanga akazizwa njengotata membona. Anyway, umane nje wanqaba uZoleka wathi cha, uqhawe akekho, usanda ukuphuma la endlini esheqamba amanga. Uqhawe bekade ngemuva kwesicabha. Waqeda lapho wathi okay, ubavumile yena, bendicela nje ukumbamba. Wamane nje wathi uZoleka angeke ngikwazi. Hayibo guys. Uhlathi uthe ukuma for 2 seconds efuna ukuzwa kahle ukuthi mhlawumbe uzothi ngiyadlala yini uZoleka. UZoleka wangasho ukuthi ngiyadlala, waqinisa ubuso wathi nje ngeke ngikwazi. Lapho Lazarus guys naye wamane nje wangamphikisa uZoleka, boba uthuba manje engathi babeka umngcele phakathi nendawo. Bavumile-ke noqhawe kanye-ke nohlathi, abafuni nje uhlathi asondele-ke eduze kwabo. Imagine. Wahambile-ke uhlathi-ke guys ebhocobele kanjalo, bamncintsha abantwana, bamncintsha ngisho uqhawe ebemdala, eyintombi endala. Noqhawe wacasha engathi akekho guys, wangafuna ngisho ukubingelela uyise ebembona kahle. Wow, iy'ngane zanamhlanje. But anyway, ngapha-ke nangu Onga-ke useqalile-ke manje ukudlala ama-tricks akhe. Ube ukufika nje uqhawe ezobonga-ke ngale app eyenziwe umawethu, wathi oh, umawethu ukwenzela i-app, mhlampe ushawa yisizela. Wathi isazela sani? Wathi ubungazi yini? Hayi bo, umawethu wayazi ukuthi le accident le eyavelayo yayenziwe ulwandle, and ukwazi lokho before even amapholisi azi ngale ndaba, which means he kept it a secret from you and your family. Wathi no, umawethu knew. Ayibo bezongitshela. Wathi ngiyakutshela-ke umawethu knew about this before the policemen knew about it. Hayi-ke guys, wahamba-ke uqhawe yo-confront umawethu. Umawethu-ke guys, he's got a smooth tongue loyana. Umane nje wathi no qhawekazi, bengingafuni nje bandla ube ne-stress, ngiyazi you were going through the most. Busanda ukwenza i-heart surgery yakho, bengingafuni into ezokugqilaza ikwenze ungapholi ngokushesha. So bengifisa kona ukukutshela but bengingaboni ukuthi sikhona isikhathi esi-perfect ukuthi ngingakutshela le ndaba. Yes, ngiyenzile i-research and imina engizamile ukumphoqa ukuthi agcine ekhulume iqiniso lwandle. Guys, uqhawe umane nje wathi ndiyabulela kakhulu, enkosi mawethu, uyazi wena usizile ukuthi uLwandle agcine efuna ukuzokhuluma iqiniso lapha ekhaya. So thank you so much guys. U-Onga-ke bekade ethi uzama ukulimaza i-relationship phakathi kaqhawe benomawethu, kodwa instead umane wayenza yaba stronger than ever guys. Kuye kushiwo kuthiwa-ke ungabozama-ke ukumoshela umuntu ngoba kungenzeka uyimoshele wena instead. Iyona-ke into eyenzakalile-ke la, and I hope manje kumawethu benoqhawe bangamane nje besale sebebuyelana ngoba u-Onga has very bad motives. Nje ngathi nje loya ngisho nama-intentions are-right for uqhawe akanawo, ngathi nje ufuna ukumyuza ngoba nakho phela azi ukuthi uyindodakazi kaZoleka. Guys, avela lapho-ke amazivela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobileni bathela amazivela eNimba ngomhla ka-10 February. Indaba-ke ukuthi uLikamva umenyiwe-ke